Bikelele Ntokozo, ngibikelele nakuNtobeko kuyona i-podcast radio and stuff. It's a World Radio Day, usuku lumqoka kakhulu thina esithanda umsakazo. Umsakazo ngiwuthande ngimncane kakhulu. Ngangena futhi emsakazweni ngenza unyaka wami wesibili e-university ngenxa yokuthi nganginothando lomsakazo. Ngaqala eDurban Youth Radio mangithatha khona ngenza unyaka wami wesibili ngenza i-current affairs cishe-ke nezinye iy'nhlelo ey'ningi khona ngaphakathi emsakazweni. Ngaba sengidlulela nabo-Vibe FM, ngenza futhi iy'nhlelo ey'ningi kakhulu. Nakhona ngibe u-news manager wakhona, ngaba u-programs manager wakhona, ngashayela even iy'nhlelo ze-current affairs ne-breakfast show yakhona. Kube ithuba elabalihle kakhulu kumina lena futhi langikhulisa kakhulu endimeni zokusakaza. Nganginothando, ngikhule kakhulu ngithanda umsakazo kangangoba umuntu owangithatha kakhulu emsakazweni wesiZulu ngaleso sikhathi ngoba ngangibuka ubuyonincwi bakhe, ngangibuka indlela akashayela ngakhona uhlelo nangendlela futhi ama-interviewing skills akhe angenza ukuthi ngiwuthande kakhulu indlela ayenza ngakhona. UNhlanhla Alex Mthiyane njengamanje ukwiGagasi FM, he's doing very well till today and ngisamlalela uma ngithola i-chance yokuthi ngimlalele. He's doing very very well. So ungomunye wabantu owangikhuthaza kakhulu ukuthi ngigcine impela ngiqhubeka kuwona lo msakazo lo. Ngangimthanda kakhulu mesethula uhlelo ngoba waqala kweza namuhla, wenza uPhumile Eshashalazini, wayesenza iVuka breakfast show yakhona emsakazweni Ukhozi. Bazomkhumbula abaningi futhi nakwi-television waba khona kwi-KZN Tonight eyethula noMama uVuyi Mkhize. Ngangiyithanda kakhulu. Kunenye i-feature eyayikhona kwi-KZN Tonight eyayenziwa uThokozani uGxabele Mbadada Nene owayethula futhi enye i-feature khona kwi-KZN Tonight. Ngangimthanda kakhulu uSokhulu ngendlela ayeshayela ngakhona uhlelo. Ngangimthanda kakhulu emsakazweni wesiZulu uma ngabe sebingelela ethi nginguNhlanhla Alex Mthiyane, siyakubingelela ohlelweni la sisho khona sithi Phumele Eshashalazini. Njengamanje ngizokhuluma nesihambeli sami la uPenuel Maduna onguyena ongungqongqoshe wezokuphepha lapha eNingizimu Afrika. Kanti sinababukeli bethu noma abalaleli bethu abazoshaya basininikeza ukuthi bona bathini imibono yabo ngasekhaya. Ngangimthanda kakhulu uMthiyane uma ngabe senze njalo, so I salute leya ndoda leya. Ishayela kamnandi kakhulu uhlelo layo, especially nesiZulu ngoba phambilini besazi ukuthi iy'nhlelo lezi zama-talk shows zigqame kakhulu emsakazweni le eshayelwa ngolimi lesiLungu, kodwa yena nanga ngasesiZulwini he was very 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 good. Ilokho okwenza ukuthi ngimthande kakhulu uNhlanhla Mthiyane. Ngamthanda nje kakhulu ngisewumfundi e-university, ngakhula nje ngimthanda ngoba waze wangi-invite even kuma-platforms akhe ahlukahlukeneyo. So today we are saying happy World Radio Day kubona bonke abantu abasemsakazweni, ngaba basazongena emsakazweni, ungabe sebekhona emsakazweni, abaqhubeke beyibambe. Peace.